Yabona uJoseph abazalwane walahlwa abafowabo ngoba wayethandwa kubo ene coat of many colors. Ziningi izinto ezenzakala, bamlahle emgodini, babuye bamkhiphe emgodini, bamdayisele abanye abantu ababeshona eGibhithe ahambe esiqila. Uma efika abazalwane, ziningi izinto ezenzakala engizofisa ngelinye ilanga uma ufunda le ndaba kaJosepha. Khona into epowerful lapha abazalwane, kuthiwa into walahlwa abafowabo wasefakwa emgodini. Ebese kuba khona into enganakekile ethi uNkulunkulu was with him. Yeah. uNkulunkulu wayenaye. Inamandla lento bazalwane. Ulahlwe emgodini. Ebese kuthiwa uNkulunkulu nawe. Wafika wayeGibhithe. Wathola ifavor eGibhithe, izinto zamhambela kahle, wagcina sengathi uyakhuphuka esebenza nolento lena emzini welinye iqhawe. Wamqambela amanga wayithola esesejele. EseBhayibheli selithi uNkulunkulu wayenaye futhi. Awu. Kanti uNkulunkulu uyakwazi ukuba nomuntu ebuke esesimene esingekho right. Itheology ke le bazalwane sesikhuluma. Because kwesinye isikhathi ujethi uNkulunkulu nayo izinto manje ezinhle kuphela. Uyakwazi uNkulunkulu abe nawe emgodini uthi izinto zimile zakwenzeki lutho kodwa uNkulunkulu ebese kuyavela ukuthi God is with you. Uyakwazi ukuthi ukhule ngendlela engekho right, uhlupheke but God abe nawe, uNkulunkulu abe nawe kuleso simo.